Kwenzani la kule pulpit? Kuyakhanya ngisho. Iyakhanya le pulpit. Ikhanyiswa yini? Ukuthi pulpit iyakhanya or ikhanya ifoni. Mara ngoba ifoni ibheke ipulpit ibheke ifoni and then ipulpit yenzani? Iyakhanya. Kunjalo na kuJesu. Wena uzobheka yena. Ziningi izinto ezifuna kube mnyama empilweni yethu. Kuningi usathana kwenzayo these days afuna ukusenza siphithizele, afuna ukusenza sifocuse kuko, sisuke kuloNkulunkulu okumele simbheke. It's high time ukuthi manje sibheke uNkulunkulu bazalwane ngoba unenkazimulo. Isikhathi senkazimulo sisho ukuthi bheka okhazimulayo ukuze nawe ukhazimuliswe, ukuze ungangena ehlazweni, ungavuma usathana akubhekise. Ubhizi wenza izinto, ubhizi uletha ama messages wrong, ubhizi uphithizela impilo yakho ngoba ufuna ukubona ungakafinyeleli ekutheni ubone lenkazimulo, ufuna ukushiya ihlazo phezulu kwempilo yakho. Uthi uDavide bambheka bakhanya ubuso babo. Immediately umbheka lo Nkulunkulu kulobu mnyama usathana lokufaka kibo angeke azaphumelela because ifocus yakho, amehlo wakho ambhekile umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwakho. Susa amehlo akho. It's time for glory. Bazalwane uma usathana avusa izinto empilweni yakho mtshele kahle ukuthi it's not the right time. Sidlulile isikhathi saloko, isikhathi senkazimulo. Angizubheka yonke lenyakanyaka, yonke lemeso yenza around mina, angizufocusa kiyo. Ngibhekile umqalisi nomphelelisi, bambheka bakhanya ubuso babo. If ufuna ukubona ukukhanya ufikelele empilweni yakho, focus on your God. Bheka uNkulunkulu wakho egameni lika Jesu Kristu. Yekela lento ephithizelisayo, yekela lezi zinto ozizwayo, yekela lezi zinto ozibonayo, yekela lokho okuzenyameni yakho. Phuma kiko lento le oyizwayo izele nje ukuzothi ungafinyeleli ekususeni lehlazo phezu kwempilo yakho. Jehova usesikhathini sokuthi asuse ihlazo ebantwini bakhe. Bona into ezokusiza ukumbheka bazalwane. Ngalesikhathi ubheke eceleni iBhayibheli, uPeter uJesu wafika wamtshela wambiza ukuthi eze ahambe phezu kwamanzi. Leli iBhayibheli wahamba uPeter ehamba phezu kwamanzi ngoba ezwe uJesu ekhuluma, ngoba ebheke uJesu emi phambi kwakhe uJesu. Wathi woza Peter, wafocusa uPeter, wabheka uJesu strong, wanganyakazisa uPeter, wahamba phezu kwamanzi, wazibona ehamba phezu kwamanzi. Inhliziyo yakhe yabe siyaqala manje ithi ngihamba phezu kwamanzi. Sathane sokhuluma nenhliziyo yakhe uthi bheka ukuthi uhamba phezu kwani. Ngalesikhathi ebheka ukuthi uhamba phezu kwamanzi, inhliziyo yakhe nokukholwa kwakhe kwaphazamiseka, waqala wanyakaza manje, wagcina wafuna ukudrown, wafuna ukungena emanzini ngoba esebheke kwenye indawo. Ngalesikhathi uJesu embiza, esabheka uJesu, esabona ukuthi nangu uJesu, wahamba ngokukholwa. But ngalesikhathi kufika isikhathi la usathane emnyakazisa khona, wabheka amanzi. Ebazalwana sowabheka amanzi, sibheka owasibizayo, sibheka uKristu engumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Uma ufuna ukungena ehlazweni lesikhathi, it's no longer time for shame. Akusisi isikhathi sehlazo, isikhathi sokuthi uNkulunkulu akhazimuliswe. Sathane ethande engathandi, la khona sifike khona sifikile. Bazalwane sifikile esikhathini senkazimulo. Izowenzeka lento uNkulunkulu athi izowenzeka. Sathane can wish to see this church ilivaliwe ngoba ebona athi uhlulekile. That won't happen. Leli Bhayibheli amasango hide this ekalahluli ibandla likaJehova. It's gonna stand until the glory is revealed. Hallelujah. Kasivula uNkulunkulu imele ukubonakala phakathi kwale ndawo. Akusena sikhathi sehlazo. Hlazo kulabo abahambela uNkulunkulu ngokuthembeka, abahambe bembhekile noma izimo zilwa nabo kodwa bembhekile. Ihlazo alihlangani nabo egameni lika Jesu Kristu. Sihamba ngokukholwa. Hallelujah. Asimvumeli usathane asenze ngendlela afuna ngayo. He has been doing it. Yazi umuntu angenza into uzajwayele.
ukuthi vele laba ngibenza so. Ujwayele sekunzima ukuhlukana nalento ajwayele ukuyenza. Kodwa uJehova mayesefikile, babusisiwe abazobheka yena. Saluphuma kuso zonke lezinto. Phuma isiphithiphithi esilethayo, ungasinaki, ungangenelani naso. Kodwa focusa kuNkulunkulu bazalwane. As we focus on God, God is dealing with darkness. God is dealing with them. He's making them to fall. Balala phansi abasazazi indaba zabo. Abalali nobuthongo ebusuku. Because God has come as a God of glory. Ufuna ukukhazimula abonakala egameni likaJesu Kristu. Zonke izinto ngalo Nkulunkulu ziyakhazimula. Hallelujah. He is an ever shining God. Hallelujah. Is a forever shining God. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uHezekiya ngayibona ngambona uNkulunkulu esenkazimulweni yakhe, ngambona eshayina, ngambona eklebezela enkazimulweni yakhe. Hallelujah. Uthi khona lapho ngabona ilightning, ngabona nomlilo, ngezwa nomsindo wenkazimulo kaNkulunkulu. Yabazalwane, sikhuluma ngoba sizwa lo msindo wenkazimulo kaNkulunkulu. We are seeing the lightning and the fire of the glory of God. Hallelujah. Eyacelwa nguMoses ngelinye ilanga wathi, Nkosi ngikhombe inkazimulo yakho. IBhayibheli uNkulunkulu wamfihla, what I will not show you my glory. IBhayibheli wamfihla, wamkhombisa ingcenye yakhe enguNkulunkulu, ngoba wathi uNkulunkulu angeke aphile uma ngamkhomba inkazimulo. What God is going to show us, kuyasithusa, kuyasimangalisa, but it's not all the glory kaNkulunkulu esizoyibona. Kodwa uNkulunkulu uzosikhazimulisa, uzokhazimulisa ibandla lakhe, uzokhazimulisa uKristu ophila kithi, uzomkhipha uJesu wethu ehlazweni. Bekeloko ehlazekile kuthiwa there's nothing happening with them, but the God that we serve is a God today, yesterday and forever. He will never change. It is up to you ukuthi wena ubona njani, wena ufunani, ufuna ihlazo noma ufuna inkazimulo. La ubheke khona uzothola lokho. Uma ubheke labaletha ihlazo uzothola ihlazo. Kodwa uma uzobheka kuloKristu, buso bakho buzofana nobakhe. Bazalwane, uzohamba emhlabeni uzokhuluma usesuthi kufika uJehova, kanti kufike wena ungumuntu, ngoba ubuso bakho bufana nobakhe, ngoba ubheke yena. It depends on you ukuthi ufuna ukubhekaphi nakulesikhathi sokugcina. Egameni likaJesu bambheka bakhanya ubuso babo. Egameni likaJesu yonke into uNkulunkulu ibeke phambi kwakho. It's up to you. Ukhetha ukubheka amanzi njengoPeter noma ukhetha ukubheka uKristu. Mbheke engumqalisi. Susa ifocus yakho upon everything that is happening. Bheka uJehova, uNkulunkulu ozokwenzela kahle, uNkulunkulu ozokukhipha ehlazweni. The things that they said it does not happen efamilini yakho, God will start doing them ngawe, ngoba wena umbhekile lo mqalisi nomphelelisi wokukholwa kwakho. Focus on him. People are rejoicing emhlabeni besezintweni zabo, kodwa dlula lapho wena, funa izinto ezihlukile. Focusa kuye, mbheke yena. Egameni likaJesu Kristu simbheka throughout, sigcwele ukukholwa. Masithi mbheke sisho ukuthi igcwala ukukholwa, kholwela kuye ukuthi lezi zinto engizishilo uzozenza. Uthembekile, lo msebenzi awuqalile uzakuwufeza empilweni yami. Methembe. To look at God is to focus in faith. Ubambe ngokukholwa, and you don't just focus, you walk with him by faith. Hallelujah. La eholela khona ngokukholwa, ethi asambe lapha siyothatha lokwa, hamba naye ngokukholwa. Ukholwa ukuhlizweni yakho bese uhambe ngokukholwa. Athi umhlabelele siyahamba ngokukholwa endleleni ekhaya emanzini okuphumla umalusi wosisa siyahamba ngokukholwa
asigcine umalusi siyamazi. Sihamba naye ngokukholwa bazalwane, asimbhekanga kuphela kodwa sibambe isandla sakhe, ubambe isandla sethu, sihamba naye ngokukholwa. Usiyisa enkazimulweni, usisusa ehlazweni. Bazalwane, sinejeli esiyihambayo, from the shame to the glory. Hallelujah. Sihamba ngokukholwa. If ungamethembi loNkulunkulu ngeke wakwazi ukufinyelela. Shilo ngathi uPeter waphelela endleleni, afuna ukuphelela endleleni, uJesu waze wamsiza ngoba elahlekelwe ilento yokuhamba abamba isandla sakhe ngokukholwa egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Focus on him. Lokho kufunayo, start imagining it. Akaqala uimagine ukuthi ufunani. Imagine lento oyifunayo. Isithi asikhona but idlula kiso. Bheka uKristu, imagining something. Ngoba yikho into ozoyithola ungayika-imagine. Hallelujah. Abanye bahlezi la bafuna imoto, akanaso nesithombe, akanalo negama le moto ayifunayo, but ubhizi uthi imoto. uJehova umangela imoto yiphi. It's not every car engakupleaser. Uma ngafika kunikeza ifox la uzobese uyasola. So uNkulunkulu ufuna wena mnike lento, imagine lento oyifunayo as you are walking with him by faith. Mtshele lento oyifunayo, khuluma lento, bhala lento phansi. Kuthi Nkosi ngifuna into nje, uzombona uNkulunkulu. Kuthi Nkosi remove me from shame to glory. Hallelujah. Funa ukukhazimulisa wena. It's not all about me, but it's about your name that must be glorified. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ufuna ukushada, mara usakutshela ukuthi noma ngabe uyaphuza akasana ndaba. It's not godly. God doesn't enter in such places. La wena ufuna ukumbeka khona, and then you say God will give you anything. The anything yakho, he will make you stand in one place ungaphumeleli. But if you want something, khuluma into ezovumelana lo hamba naye, lo olindele yena ukuthi akunikeze yona egameni likaJesu. God is a godly God. Hallelujah. He is a holy God. Hallelujah. He wants something holy phezu kwempilo yakho, ukufunela izinto ezinhle, ucabanga imicabango emihle ngempilo yakho egameni likaJesu Kristu. Focus kulento oyifunayo. Imagine lento oyifunayo. The situation apart was, you change it ibe yilo wena ofuna ukuthi ibe yibo. Ungalaleli uSathane akulethela isiphithiphithi phambi kwakho. Sishintshe lesiphithiphithi. Ngibusiswa uDavide, lithi iBhayibheli uDavide lapha ku-First Kings, ku-First Samuel chapter 17, lithi iBhayibheli uDavide, I think verse 46, uma phambi kwaGoliath, uma ebe phambi kwaGoliath uDavide wayazi kahle ukuthi nguGoliath lo engiya kuye. Israel wonke wayemile phambi kwaGoliath bemsaba betatazela, kanye nenkosi yabo uSaul besaba uGoliath. Uyavela uDavide, umfana omncane owazi indaba zakhe, ngoba uma ufuna ukuphumelela umele ube mncane phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. But uma uzo-act ubudala nokwazi kwakho ne-experience yakho awuphumeleli ezintweni zikaNkulunkulu. iBhayibheli uNkulunkulu uthanda iBhayibheli, uJesu wamukela abantwana wathi vumelana abantwana beze kimi, ngoba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo, ungowabanenhliziyo efana neyomntwana. Umbuso kaNkulunkulu usho ukuthi ungowabantwana, but usho ukuthi ungowalabo abanjalo, abanenhliziyo yobuntwana. So uma ufuna ukuphumelela kaNkulunkulu ufanele ukuthi ungabi mdala ezintweni zikaNkulunkulu. When you come to God, come as a young person. Be young in your spirit. Umuntu oyoung uzwa konke masinya, uyakwazi ukushintsha umuntu oyoung. Yazi umuntu omdala kunzima uma ethola izinto ezifana nevangeli esekamdala, kunzima ukushintsha ngendlela umuntu omusha angashintsha ngayo. So iBhayibheli uDavide wasondela phambi kwaGoliath. Goliath uDavide uthi kuDavide uGoliath, wena mfana wena ungithatha ngathi ngiyinjanyana, uza nezintukwanyana, ubona lesilingi sakaDavide asiphethe, uthi uza nezintukwanyana phambi kwami. uDavide, I know my story. uDavide, nami ngizokutshela istory sokuthi njengoba ngime phambi kwakho angisaboni iGoliath phambi kwami, sengibona nedi inja ebulewe, ikhanda layo yale
wayengiswa emthini sengubona ungofile wayesengambona ngofileyo. Ake ufunde 1 Samuel 17 ufundele verse 46 I think. 1 Samuel 17. 1 Samuel 17. First Samuel 17 verse 46. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will smite you and cut off your head, and I will give you corpses of the army of the Philistines this day to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel. Ufundele ngesizulu. Namuhla uJehova uyakuthukulela esandleni sami, ngiyakubulala ngisuse ikhanda lakho kuwe, nginike namuhla izinyoni nezilwane zomhlaba, izikhulu zempi yamaFilisti, ukuze umhlaba wonke wazi ukuthi ukhona uNkulunkulu wa-Israyeli. Haleluya. Uyamuzwa uDavid uthi ngizokwenzani? Umenza azikhohle. Uyazibuza ukuthi lo mfana uyangazi ukuthi ngingigoliath. Usala didizela ngenxa ukuthi ubhekwe ngumuntu obheka uNkulunkulu. Haleluya. David is coming before the Philistine. Ubheke uJehova lapha. Emva kwalo Philisti kunoNkulunkulu. Akabhekanga lo Philisti, but ubheke lo nkulunkulu loya. Ukhuluma lamazwi uthi Jehova uNkulunkulu wangikhulula esandleni sebhele uzongikhulula nakuwe namhlanje. I'm going to deal you. Uzonikeza izinja zidle uzohliphika ngawe, uzodliwa izinyoni, udliwe izinto. Uyabona lamagama enza ukuthi uGoliath amangala indelelo engaka, ukuncishiswa okungaka, azibone ukuthi uyabona manje adideke. Ngalesikhathi edideka uDavid uyasikhulula isilingi, uyamshaya kuGoliath, and things happened ngalendlela asho ngayo. Umthole ngesikhathi esikahle, wamdida. Inkinga yakho wena ufuna ukubheka lesimo, awufuna ukusidida lesimo. You focus on the situation instead of focusing on your God. Sathana uzele uzothatha iglory yakho, uphithizelisa ukutshela lokho, uvusa lokho nalokho, uzele uzothatha inkazimulo yakho, wenza yonke lento ayenzayo around wena. It's all about the glory kaNkulunkulu afanele kuyithatha kuwe. Akanawo amandla. Focus on God. Look to him. Esibabele mawubheke kuye uzofana naye. Le nkazimulo yakhe ayibhekeki. Usathana yakwazi nokubheka. Uma sowubheke kuJehova, suka kuye. Suka kule mess ayenzayo. Le nyaka uhlezi la nje ukulungisele. Kunezinto safanele uzizwe namhlanje mina ntambama. Kunezinto efanele uzizwe kusasa ezama ukuphithizelisa impilo yakho. Barubusisiwe ozombheka uJehova, abheke yena ukuze afane naye, ukuze le nkazimulo kuye ibonakale kuye. Egameni likaJesu Kristu bambheka. Oh hallelujah. Bakhanya ubuso babo as they look on him, as they focus on him. Lithi iBhayibheli angeke futhi baze bafakwa nasehlazweni. Egameni likaJesu Kristu hlazo was not their portion. Why bengahlazekanga? Ukuthi bambheka lo Nkulunkulu. They looked to him and were radiant, bakhazimula njengaye, and their faces shall never blush for shame. Yes, they shall never be confused. Instead, they confuse the enemy. Ngale glory, ngalo khazimula, ngale light kaNkulunkulu ekibo engabonakali, a confuse kuSatan njengo Goliath. Ebazalwane, have you ever created a state la uSatan ekhona ezo confuseka until impumelelo yakho iphumelele? Uyabona simconfuse, sibheke yena ukuthi wenzani, uthatha kuphi athathe kuphi. Siyakhuluma nje sibatshela bonke ukuthi hey, so uthathe la, so wenze la, so ubambe la, so thinte la. Sikhuluma ngaye, kasibhekanga
kulo mqalisi. Uma ubheka umqalisi uzofakaza ukuthi I know my God ukuthi naphakathi kwalokhu uzovela enkulunkulu. Noma usathane ezama ukwenzani, he will never put me to shame. Yathi usathane ngiyamtshela ngithi this church shall never be in shame. Hallelujah. Ngeke libe sehlazweni uNkulunkulu wale bandla egameni lika Jesu Kristu. Oh, we serve a faithful God. Angazi ukuthi usengamboni na until now ukuthi he is so mighty and he is so terrible. Lo Nkulunkulu la egameni lika Jesu Kristu uzokhazimula ngamandla. Hamba naye ngokwethembeka. Focus on him ukuze ufuze yena ufane naye. Yebazala ngithe mina last ngathi lesikhathi lesesizwe ngisho nomuntu othi uyagula eduze kwakho ungasamyeki. Salumbeka isandla ungenaphuraphura uthi nje nginayo kumoya ngingumfundisi kumoya. Jesu bekile umoya wakho ongcwele phezu kwempilo yami ngifuze yena. I will lay my hand because ngibhekile kulo oqalisayo nophelelisa impilo yami. I know iglory kaNkulunkulu ibonakala phezu kwami. The fact ukuthi agule la ngikhona khona kusho ukuthi I am the solution. I can bring a change empilweni yakhe. uNkulunkulu mose akasibusise bambheka makhanya ubuso babo baba ku light. Yebazalwane masimbheka ubuso bakhe buyasenza sibe transform, sishintshe sifane naye. Uma umbhekile uyashintsha bese ufana naye ngoba ubheke yena. Wonke umuntu obheke yena ugcina ufana naye egameni lika Jesu. Haleluya. Kangakanani kuNkulunkulu masibheke yena sigcina sifana naye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Uma yena consuming fire nawe uzoba consuming fire. Uma umbiza ubheke yena bese lamazwi avele emntwini otransforme nguye ayenza lo msebenzi ngalesikhathi osho ngaso empilweni yalowo muntu egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu akasibusise. We will never be put to shame. Hallelujah. Ngeke wahlazeka. The desires that you have are surely yours. Hallelujah. Ukufuna kwakho nokufisa kwakho kungokwakho egameni lika Jesu. Hallelujah. Ungasabi, ungatatazeliswa, ungathuswa ibirthday egameni lika Jesu. Mana ngesibindi. What I'm focusing on this God. Hallelujah. Hallelujah. Ngithanazela omunye umntwana leyilanga uthi athi labadimoni inkinga yabo ukuthi sebafuna ukufana nawo, bafuna ukukholwa njengawo. Asifuni lokho, asifuni bafane nawo. Ukukholwa bazalwane sathana akakujabuleli, kuthokozisa uNkulunkulu kuphela when sikholwa. Hallelujah. Simethemba uNkulunkulu, simethemba until to the end. Hallelujah. You will see the power of faith. Hallelujah. Yabona uzombona uNkulunkulu la kule ndawo le ukubeke kahle, ukubeke endaweni right la uzobona amandla okukholwa ukuthi makuthiwa umuntu uyakholwa eloku ememeza njengehlanya. Yabona njengoNoah ethi ngenani emkhunjini, ngenani uzamcolo uyeza, uzobona ngelinye ilanga ungufakazi. Very soon uzosho ukuthi yeah, faith works. Simzwile uMama Sikhosana akhuluma ethi hey, uKristu uzowenza, uKristu uzowenza. Sibonile manje sesiyavuma uNkulunkulu wakhe unguNkulunkulu. People will come. You know ngifika la Friday ekuseni ngizela enkonzweni, mangifika lapha egate ngithola kunezimbuzi eziningi zihlezi nje lapha egate livaliwe likhiyiwe zihlezi. Mangiyehla emotweni ngifuna ukuziqosha angikacabangi next, mangiziqosha zisuka uthi uMoya Ongcwele they are prophetic of the people that will come and wait in this gate, waiting for this gate to be opened. Oh, ngajabula ngagcwala ukumangala sengiziqoshile leso sikhathi. They are prophetic. uNkulunkulu ukhuluma indabeni amandla uthi ziyaprofetha, ziprofetha bezayo ozobathola belinde la bethi kuvulwa nini kanti la, ngoba uNkulunkulu sekaqalile ukukhomba inkazimulo yakhe phakathi kwale ndawo. He is Jehovah
uJehova bazalwane, his word will stand. Hey, kungadlula konke egameni likaJesu. Make it a point ukuthi wena uba ngumuntu ohamba nalo nkulunkulu esihamba naye. Mlalele lo nkulunkulu uzokwenzela, not unless awenzi kahle kuye, not unless awumkhonzi kahle. Uzoyiphendula imithandazo yakho wethembekile kwabamkhonzayo egameni kaJesu. Hallelujah. Aphela amandla. Hey bazalwane, anginayo ipetrol extra evela kuphi, but I'm still standing until today ngalamandla kalonkulunkulu yena yedwa lo Jehova. Hallelujah. Kusolwa kukhulunywa konke, yes, inhliziyo yomuntu yezwa, but kunalamandla extra athi move on, go on, for I am focusing on God. Ngimbhekile umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwami. I will never look at the water, though the waters may fall, may come around me, may try to flood me, but I know ukuthi angeke angigwinye amanzi. Ushilo uJehova, ngiyadlula emanzini, and I look upon the light. I want to be the light. I want God to be reflected into my life. Hallelujah. uNkulunkulu ekhazimula, kazimulo yakhe will be upon us. Hallelujah. Egameni likaJesu. Nginezwi lokugcina ngifuna ulivule. Jehova uyayiphendula imithandazo yethu. Encwadini kaJeremiah. Oh Jesus. Jeremiah 7, ake ngivule Jeremiah 7. Jeremiah 7 sengiyavala. Ngifundele verse 16 and 17. Yona ivuleka kanjani. Wena ke ungakhulekile. Wena ke ungakhulekeli. Ungakhulekeli. Ungakhulekeli laba ungabaphakamiseli ukukhala nokukhuleka. Ungabanyuseki ngokuba ayikuzwa. Awuboni ukuthi benzani emizini yakwaJuda nasezitaladini zaseJerusalema na? Hallelujah. La ngisho ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Kodwa umuntu ohamba kahle kuye ubusisiwe. Kodwa umuntu ongenzi kahle kuNkulunkulu ungeke umsole uNkulunkulu. uNkulunkulu ukhuluma kuJeremiah, uthi Jeremiah ungabathandazela. Kunabantu uNkulunkulu esekashilo ukuthi laba noma kungathandazwa kuthini, the way bangafuni ukwenza kahle kuNkulunkulu ngakhona, sasa bazohlala ehlazweni and think ukuthi ihlazo lifakwe uNkulunkulu ababehlezi kuye, kanti bahlezi kuye nje abenzi kahle kuloNkulunkulu abahlezi kuye. Hallelujah. Bangena la kulomnyango befuna ukuthi ihlazo liwele kuNkulunkulu, kanti bayazi bona uJehova lapha uthi nanoma ngabe bebangakhalanga kanani. Therefore do not pray for these people. Hallelujah. The people of Judah, isizwe sisaziwa ngasikaNkulunkulu, lift up a cry and entreaty for them and make intercession to me, for I will not listen to or hear you. Do you not see what they are doing in the cities of Judah and in the streets of Jerusalem? uNkulunkulu awababona wena Jeremiah lezinto abazenzayo, lempilo abayiphilayo ababona solokuhlupha mina. uNkulunkulu Jeremiah, stop praying for them, stop interceding for them. Ungabaceleli lutho kimi, anginalutho engingabanikeza lona ngale ndlela abaphila ngayo. Bengithandaza ukuthi uNkulunkulu akakusize kungakafiki la sekathi khona not a word about you. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu asibusise sonke bekunhliziyo yami ukuthi sonke asibusise, but I have no power to stop God when God says do not pray for such and such a person, because there's no more change ngempilo yabo, because they are not allowing themselves to focus on this God. Abambheke lo Nkulunkulu, abamfundo uNkulunkulu. Ungasabakhulekeli, ungasabanxuseli ngamagama. When you mention their name, you are annoying me. Uyangidina ngiNkulunkulu mawubala amagama abo ngelendlela bengamfuni ngakhona uNkulunkulu. uNkulunkulu kanti awubaboni na izinto abazenza
basebenze ezitradini zendawo ohlala kiyo impilo abayiphilayo wena ubaboni na. So ngifuna uNkulunkulu akasize. Don't live such a life. If you want God to shine, you want God to remove you upon the shame phakathi kwakho, Jehova uzile zosusa ihlazo uyasithanda sonke. He wants us to shine as he shines, his glory be reflected upon us. Egameni kaJesu Christ, do not be found on that list. La uNkulunkulu sekathi khona, I don't want to hear that name. You are just making noise for me. But uthi uyathanda uNkulunkulu, you are just making noise for me. Suka kimi ngaloyo muntu, suka kimi ngalabo bantu. Awuyiboni na le mpilo ba? It's not what you are saying to them, what they live. Egameni kaJesu uNkulunkulu akasisize ngegama likaJesu Kristu sonke sifocus kuye. He is ready to be glorified ngempilo zethu egameni likaJesu Kristu. Ungabalwa lapho kunomunye wakwakhuluma igama wathi yabona mina njengoba ngiso vele isihogo sesingifanele mina kunamalanga asazowaphila until uze washonela khona lapho njengoba shilo wayedeclareile ngolimi lakhe athi mina ngiyindawo. God must know ukuthi vele mina I'm not supposed and I'm not prepared to change nakancane. Kodwa ngifuna ukuthi uNkulunkulu akasisize sizothandaza egameni likaJesu Kristu. Thina Nkosi bamba ifocus yami, bamba amehlo ami akubheke wena. Ngifuna inkazimulo yakho phezu kwefamily yami, phezu komsebenzi wami, phezu kwekhaya lami, phezu kwendlu yami, phezu kwakonke kwami egameni likaJesu. Haleluya. Ngisaqokela uzize ekuseni ngithi yazi ngibe ne-dream, ngifuna nje ukuthi ngaphoke emncane but ngithi yazi ngibe ne-dream la ngibona khona kungena izigebengu namhlanje ekhaya, kungena izigebengu ziyi-5. Uma zingena lezi zigebengu ngingathi ngiphakathi endlini, indlu ekhona ikhulu akusile, ngiphakathi endlini bayaphula bazama ukuphula ifestere, ngibabhekile ngiyababona mara ngiphuma ngomunye umnyango ngemuva ngiphumela ngaphandle ngiyoma khona ngibabhekile lapha. Mangifika ngaphandle ngithola kunebhubezi elikhulu lihlezi ngapha ngemuva kwendlu but liyangibheka nje mara mina ngicala ukumangala ukuthi hawu lebhubezi likhona la mara alenzi next labantwana bangenile. Ngiphinde futhi ngithi nezinja mose sinazo, why labantu bangenile mara izinja ziyi2. So ngicala manje ukuzindlalo mara ngibona lebhubezi mangathi ngiyazindla liyangibheka, mali ngibheka sengathi ingqondo yami icala ukubuya manje sengiyema ngibheke lona nalo libheke mina. Sekhona lapho ngithi ngisamile ngibona labantu lapha ngale ngasendlini bakhona ukubonakala ngale ngaphambili baphuma abaphathanga lutho but bayakhala bonke, siyaxolisa la endlini ngishiye bonke lapha bekhona endlini bakhona, mina ngiyoma ngaphandle ngize ngibone lebhubezi ngale muva. Baphuma ngaphambili bathi siyaxolisa, balandelana bayakhala madoda wodwa, siyaxolisa nabo bayophuma bahamba bashona le. Mangithi ngiyangena la ngithola abamangele bathi labantu mose bakathathi next mara baphuma bayakhala bathi siyaxolisa. So i-protection kaNkulunkulu, isandla sikaJehova siphezulu, inkazimulo yakhe already khona egameni likaJesu Kristu ukunakekela nokuqaphela izinto zethu. Akavumi ngathi lo Nkulunkulu wenza ummangaliso phezu kwempilo zethu. Namanje ngifuna ukutshela ukuthi indaba yebhubezi ibonwe ngimi kuphela but kunezinto esafanele zibonwe ngabanye abantu. Ngabe bangenile, they know ukuthi bangenele siphi isizathu but babonile amandla kaNkulunkulu ngaphandle ebhubezi endlini. Ngiyakholwa kuri izingelosi sithe nje phumani niyafa manje, baphuma begijima bayazi abantu bahlezi nobufakazi but God is still gonna do more for them to speak about his glory. Phezu kwempilo yethu, focus on him, bheka yena, yekela lezinto usathana zenzayo, bheka uKristu, bheka uphile, bheka umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwakho. Uzokhazimulisa impilo yakho, uzokhazimulisa ikhaya lakho, uzokhazimulisa umndeni wakho. Izifo azilethayo empilweni yakho, they have not come to finish you. Ungazibheki izifo, ungabheki zonke lezi zinto, the pains ezikhona ungabheki. Yabona ngivuke namhlanje njengoba ngimela ngivuke namhlanje nje after iprayer
ngiyithandaza ngiyazi ukuthi usathane manje uya-attack ngezwa sengizwa ama-gums ashaya ngenye indlela ngizala nje vele ngiyezwa ngithi yabona Satan, you are a liar. I'm going to preach about this God. He is going to shine in his glory. Praise the Lord yethu. Yabona ngiyashumayela angiswaqi angina-pain angina-next mara ngingene la sengiseza ngemoto ngezwa ukuthi iyabaleka le ngwenya le beyihlezi ama-gums ngiyezwa ukuthi hayi iyabaleka ngabona ngathi I'm going to pray mara ngishilo sasuka ekhaya ngathi I'm going to preach noma isimo sithini ngi-right ngi-strong nginezulu elikhazimulayo Sathane he packed his thing bekasitshela nje ukuthi ngizothi namuhla ngiyeshumayela yangizizwa kahle akunangizizwa kahle la sishumayela kumnyama kubovu kuyisikhathi kasisisikhathi ngoba inkazimulo kaNkulunkulu imele ukukhazimula egameni likaJesu haleluya asibheke amanzi but we are focusing on his glory ake uthandaza inkosi angifuni ukubheka amanzi whatever that is being cooked and prepared for me egameni likaJesu bayadlala nje they are playing games they are wasting their time yazi uNkulunkulu uyabenza ba waste isikhathi sabo benza izinto for years but afike ngomzuzu athi ngci konke alahlele lapha bakhale bathi umsebenzi ongaka esesiwenzile imali ezingaka esesizipendile because mabenza they must all contribute ngisho nezinyanga they must contribute bafake konke kubiza imali okunye kubiza ama-loan asebhenki but uNkulunkulu afika aphuphuthe nje one time for we serve a mighty God. He is a terrible Father. In the name of Jesus Christ uyasabeka lo wasibizayo akhazimula ngenkazimulo yakhe konke kugoqa ibisila kuyashabalala siyaphakama ngegama likaJesu kuti inkosi siza mina ngingasabheki izinto ezihlelayo konke abakuhlelayo uthi uNkulunkulu abakuhlelela nina bakuhlelela ize ngoba mina uNkulunkulu ngivela sengazi ngiyaba destroyer before banithinte hallelujah uNkulunkulu akakusize inkosi ngiphakamisa amehlo ami I'm focusing on you in faith. I'm believing in you. Guru namandla okuguqula izimo noma ngabe kulethwani noma ngabe kushiwoni Because when you are going to turn it upside down. Hallelujah. Noma uJoseph abafowabo bazama ukumfaka emgodini, but God made it a point ukuthi lo mgodi awunamanzi. Hallelujah. Akhishwe ngubani amanzi, imvula ziyana, kwenzeka konke, izinyamazane ziyangena emigodini zibhaqe, but owafaka uJoseph umgodi watholakala ungenalutho until baze bamkhiphe bayomthengisa uJoseph. So God take care of us. Uyasinakekela ndonkulunkulu wethu. Siyathanda Nkosi. I'm removing my eyes from this situation. Uyasazi lesipho uNkulunkulu akhuluma ngaso egameni likaJesu. Uyasazi lesesibamba amehlo akho sikwenza ukhohle nokuthi what time is it? This is the time of glory. Hallelujah. If you want the glory, focus on the glory. The glory will reflect upon your life. You are going to shine as God shines. The shame will fall from your eyes. In the name of Jesus Christ. Satan yeliplan ihlazo mos mara sinobaba othembekile ovela lisuse kayi-1 egameni likaJesu Kristu kuwelele kude uvele sowuvela uthi God has done it again. In the name of Jesus Christ, He has set me free. He has relieved me from this trap of darkness. Egameni likaJesu Kristu susi focus yami umthandazo wethu egameni likaJesu Kristu. Ngipha